You guys are my bae. You come before anyone else. There was a time where I thought this channel is obsolete and redundant, and I thought of letting it die slowly. But your resilience, you stayed in spite of not having anything new that have been uploaded. And for that, I salute you. Hence, the crafting of this video. Sanibonani balingani, mabungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza okulula kakhulu. Senza izifenqo. Ezifanayo. Ezicishe zibe nobudlelwano. Khoke, this video will be the shortest. Ungakhohlwa zikhona izifenqo ezenziwe kule channel ethi isiZulu the curriculum breakdown. Yingakho I find what I'm going to do now the easiest, because in my mind the hardest have been tackled. Nazo-ke izifenqo ezicishe zibe nobudlelwano, zicishe zifane. La kunomehluko khona omncane yilezi ezilandelayo: Isifaniso kanye nesingathekiso. Siyini isifaniso? Isifaniso uqhathanisa izinto ezimbili ezingefani ukusebenzisa izakhi zokufanisa ezilandelayo: okwe, okwa, njenga nezinye. Udadewethu unolaka okwebhubesi. Lapha kuqhathaniswe udadewethu kanye nebhubesi. Isingathekiso yilapho siqhathanisa izinto ezimbili ezingefani kodwa sibize enye ngenye. Isibonelo, udadewethu unolaka yibhubesi. Lapha sibize udadewethu ngebhubesi ngoba bobabili benza okufanayo, bayashesha ukuthukuthela bacasuke. Nazi ezinye izifenqo ezicishe zibe nobudlelwano: Isenzasamuntu nombizi. Isenzasamuntu simayelana nokunikezwa kwento engaphili, izimpawu zomuntu ophilayo. Sibonelo, isakabuli lingunontanda kubukwa. Angisho siyasazi sonke lesimo sokukhuluma esithi unontanda kubukwa njengesakabuli, uthi sichaza ukuzigabisa, njenganinike inyoni izigabisa. Lapha sesiyinikeze izimpawu zomuntu ophilayo. Umbizi yingenkathi ukhuluma naleyo nto ephilayo ngqo. Isibonelo, bungane, ngiyakuhlonipha. Isibonelo sesithathu, sithola izifenqo omagama azo kuyi-oxymoron nendida, nazo zinokufanayo. I-oxymoron isifenqo esithinta ukusetshenziswa kwamagama aphikisanayo kodwa abe elandelana, elinye eduze kwelinye. Uma uthi nje imini nobusuku, inhlanhla nomkhokha, phansi naphezulu, ubumnandi nobuhlungu, njalo njalo. Kanti indida yengenkathi kusetshenziswa amagama aphikisanayo kodwa angalandelani, ahlukaniswe igama elithile. Ungiphonsa phansi, angiphonse phezulu. Igama elithi phansi nale elithi phezulu ahlukaniswe igama elithi angiphonse. Balingani bam nani bafundi, based on the number of the viewership of this video, uma ngabe ingadlondlobala, ngisho i-viewership la abantu bayibheke bayilalele le video le, lokho kuzongigqugquzela ukuthi ngiqhubeke nalokho, ngenze ezinye izifenqo
ezinjengalezi, ukuphuqa nokubhinqa. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.